No, right. Let's see those of the light to the weapon. Then yeah, that's a little bit lunch. Oh, try it. So, we're going to call it out. South Africa, Ningizimu Afrika yonke. Namhlanje usuku olukhulu la khona esivakashele esibhedlela la eEdington. La khona sizovakashela insizwa eyagila imanga yaphasa ngendathane ngenqwaba yo-A. Sabeke sesilula isandla eminyakeni ngicabanga ku 2016. Yangapha iphasa ngapha emhlwaneni. Esikole lesingapha eMnambithi. Namhlanje ke uNqubeko kuso lesibhedlela nakhona lapho isaqhubeka kahle impela ibahlenga kahle abantu sithi sizoyihalalisela namhlanje sithi halala insizwa yakithi uhambo lwakho lube luhle kakhulu sicela nje ukuthi udlulise ukuyibongela eNingizimu Afrika yonke ngaleli thuba fuka la hayi ithuba ngithanda ukuqala nje ukubonga insizwa emalala okuyiyona engathi umuntu mayezama ukusebenza ukuthi abuye nabo engalesa sikhathi lesa kumnyama sibuka ukuthi imali yokuthi umuntu aqale esikoleni ukomiswa kanjani lapha ekhaya yafika kuyinsizwa engangazi ukunyazi isikhathi but yafika yasiphosa isandla yenza izinto sosiko sokuqala so ufika sosiko sokuqala I think ikona wavula izinto zokuqala yaphambili so kumina lokho kwaba into enkulu mhlawumbe ukuyela nje kwaba into yayincane but kumina kwaba into enkulu so ngiyabonga kakhulu ngale lokucungisa lwafaka laligcwalisa hayi siyabonga kakhulu futhi ufisela inhlahla kakhulu usebenze kahle ungaqonywa ngamanesi lapha Into tayikhulu lokhu yangabe yabangaka right phela ayikho ndoda ukhulu iminyaka yaqhubeka lokhu usangabuyela kwa matric lo muntu fresh yabo usangabuyela kwa matric lo muntu very fresh apha level awulokhuze mfethu awufakelele ku Hola ne popolo ni popolo la pula Can we shake hands, guys? Oh, okay. Close up. Yes, close up. Unubona izinto abantu kaKhuzani noJola uyabuka Khuzani John Khuzani shutha kahle. Wow. It's a future. I'm not in Zavana no Khuzani.